Mhlambe ngiyamkweleta. Angimkweleti, angisamkweleti. Ukuthi ngizothi uthini? Thenjiwe, kunjani? Oh, yo akushisa. Yazi ngibuye elantshini. Uyakhumbula ngithi khona umuntu onokuthatha abantu lapha kule restaurant engasemsebenzini. Ade ngikhuluma naye ngibone kuphithiza nje laphana. Uthi hhayi ufuna amantombazane. Awusengithi hayibo, Nkosi yami umngani wami phela wayethe ufuna umzweli. Ngithi akutshele, ngithe uma ngikhuluma naye wathi no akunankinga. Ucela uvele ufike kusasa. Yebo, sawubona mzala, ngiyayithola imeseji yakho. Ngiyabonga ukuthi ungicabange, ngiyawufuna ngempela umsebenzi angidlali. But ngicela ukhulume nomlungu, umtshele ukuthi ngicela ukuthi ngingaqali manje, ngiqale after Valentine. Cause njengoba kuza i-Valentine nje, angazi hlampe ngizothi ngiqala umsebenzi kanti bese ngizomthola umuntu uyabo. Uthole ukuthi hlampe nobaba ka-boy uzobuya afune ukungikhipha phela hlampe ubelokhu elindile ey'tshela ukuthi uzongi-surprise-a nge-Valentine ukuthi abuye kule ntombi yakhe ahleli nayo, ngoba ngiyazi ukuthi usathanda mina. So mina bengibona ukuthi yabona ngingaze ngiy'bhedesele izinto uma ngabe kuwukuthi sengiyoqala umsebenzi manje ekubeni kuze i-Valentine. Ngicela ukhulume naye umlungu noma unginike inamba yakhe, mina ngizomchazela umlungu ukuthi ngizoqala emsebenzini, ngiyawudinga ngempela umsebenzi. Kodwa after Valentine ngeke ngikwazi ukusebenza manje okuze i-Valentine. Angifuni ukuthi ngiphazamise izinto zami kanti hlampe bese y'zolunga. Uthole ukuthi ubaba ka-boy vele ubezobuya azongi-surprise-a ngayo i-Valentine, useyafika mina angikho ngisemsebenzini. Okay, yes sithandwa sami, wenze njalo-ke umtshele umlungu noma unginike inamba yakhe, mina ngizomkhuluma naye ngimsaba umlungu ngizomchazela. Engiyichazayo-ke nje ukuthi umlungu uya-understand-a.